Welcome mafethu, welcome siyanibingelela. Welcome to abazingeli belapha beqiniso TV. Abazingeli belapho beqiniso TV. Ngiyazi ke namhlanje bafethu niyathuka nani nibola imali engaka. Omini Spokes TV mhla ngibona ngamehlo. Ngabe usuku lakho lokugcina. Ngiphethe uNyembezi mkhulu wami. Usaphila kodwa? Hayi siyaphila ekhehla kunjani ku? Siyaphila mkhulu. Ngithe ngibone call yakho mkhulu ngathi ngeke singagijima sifike njengabazingeli mkhulu sizokuzwa ukuthi ukhala ngani. Ngiyathuka ke mina mkhulu mase ngingena la esigodlweni ngiyangena nje ngibona imali engaka mkhulu angazi kwenzakalani Nkosi yami. Hayi mkhulu njengoba ngagcina ngalala ngithi hayi mangibize ngithi kubakhumbuza ababukeli nabalandeli amandla amandla kaTabiya asekhona mkhulu asekhona okwamanje ngathi ayephezulu kakhulu futhi. Uthi kumina mkhulu njengamanje asengaphezulu kwenaseqaleni baba. Yebo khehla kunjalo khehla. Ngabe mkhulu unendlela yokusikhombisa namhlanje ukuthi ngempela usekhiqiza kakhulu kunaseqaleni? Hayi kunankinga ngingakhombisa nje awuthi ngikhombisa wena kuphela ngikhombisa nabalandeli bami. Senze labona mkhulu. Yenzele bona nabo babone ukuthi mkhulu usakhona. Yes mkhulu. Yeah. Lento mkhulu azoyenza ngoba abalandeli kumele sibabuzele ayinabo yini ubungozi? Cha ubungozi nje abukho. Awubulali umuntu la awuthwali. Yes mkhulu. Yeah. Akusona isithwalo. Akusona isithwalo nje lesi. Yes mkhulu. Yeah ngoba isithwalo sinemigomo yakhona. Sinemigomo yakhona ehlukile. So le ayinabo ubungozi. Yes mkhulu. Kodwa umcebo la. Umcebo lo wesikhwama. Mkhulu bese kube indoda uAshobini. Lo landa umcebo. Yeah. Awusichazele mkhulu usilandise. Usebenza kanjani? Mama sokunje mkhulu wenza kanjani? Senza kanjani mkhulu entweni kanje mkhulu wenza kanjani? Angithi ngiyathemba ukuthi nababukeli bayabona la. Yes mkhulu. Ngabakhombisa ukuthi ulanda kanjani uAshobini. Hayi mkhulu ngisacela ubakhombise ngisho nami uqobo ngifuna ukubona ngabona eqaleni kodwa ngisafuna ukubona futhi. Uzele lokho vele uzobona kahle ngizela ukuzobona la ekhaya. Hayi ukuthi uzele nje ukuthi hayi namhlanje awuthi ngiyobona. Hayi phela ngisale sengithatha lokho kuncane leyo muthana phela kodwa ngifuna ukubona mkhulu ukuthi ngempela. Ngiyathemba ukuthi uyabona la isikhwama lesi uyasibona. Yes mkhulu. Angithi uyasibona lesi. Yebo ngiyasibona mkhulu. Mangasiphendula futhi mhlambe nawe uyabona ababukeli bayabona. Ngicela usibhekise camera mkhulu ngoba nayi ukamela uyangibona. Yes mkhulu. Ngiyasiphindisela emuva le. Yes. Angithi? Yes khona. Akho lutho mkhulu. Ngiyawuvula lo zipho lo. Yes mkhulu. Na uzipho lo ngiyawuvula. Yebo mkhulu wami. Kuzothi hayi mkhulu mhlambe kukhona okukhona. Nasi isandla siyangena. Khona. Akho lutho mkhulu. Akho lutho angithi? Yes. Okay mkhulu. Ngiyangawuvala uzipho. Sicela uvale mkhulu. Nababukeli bayabona. Yes. Ukuthi akho lutho. Akho lutho. Ngiyawuvala lo zipho. Yebo mkhulu. Okay sengiyawuvala ke uzipho. Ngiyasibeka phansi isikhwama. Yes mkhulu. Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu uyabona. Yebo mkhulu wami. Ngisibeka phansi isikhwama. Hayi soke sibone. Abazingeli please do subscribe and like and share le video. Ngiyakuzwa mkhulu. Angithi uyangizwa? Yes mkhulu. Uyabona la khona ngithi? Siyabona mkhulu. Angizothatha la. Cha mkhulu. Cha. Awuzokuthatha la. Angizothinta futhi lapha mina. Hawu. Njengoba ubone nje angizothinta lutho. Mina nje ngizosiphinda ngithathe isikhwama sami njengoba ngisibekile kanje ngithathe indoda yami ngifake esikhwameni ngishaye into zakhona. Uphinde uyithume. Awenze njalo mkhulu. Sike sibone inyembezi ukuthi ngempela abantu mabengena la ekhaya ekhala baphuma sebejabulile. Yebo khehla. Ngabe namanje usayenza leyo nto? Hayi namanje ngisakwenza kanjalo futhi akushintshiwe la. Ngizwile ukuthi lento sithe ukukhuphuka kunaseqaleni mkhulu. Yebo baba. Ngabe yindaba khona la uhambe wayoyilanda noma? Hayi khona unjenje le. Angamkhiphi ngamabomo nje unjenje le yokhona. Ngoba phela nabalandeli bayaqala ukuzwa ngonjenje le. Nabo bayaqala vele ukuthi unjenje uqhamukani ufike nini unjenje? Hayi ngathi spokesizeni nje sasemazweni nalowo njenje leloyo. Nokuthi ngiyafonela ngibuzo nje lo ngifonela nje ngicela unjenje ngithi hayi ngizazobuya ngimkhiphe. Emkhulu ngicela masisibuya. Yabo kwayena lo ngifuna ukuthi lo ntshontshe number abone ukuthi hayi uze uyingane encane nje ngoba nginonjenje le nginamadoda amakhulu nje ngifuna nalo ntshontshe number ukuze mangabe ebukela
abone ukuthi hayi hayi phela ngiyasaphinda mkhulu njengoba sakucela mkhulu sathi cha awukwehlisa ulaka mkhulu ngayo leyo muntu nawe sesifundile isifundo although ngeke sisho ukuthi siphi sicela singathi mhlambe sipromote ubugebengu noma siyabulala cha sibishiye lapho mkhulu ngicela ungikhombisa amandla aTabiya mkhulu Jonde. Njenjele. Tabiya. Ngithe akho lutho ngithi la. Yes mkhulu akho lutho sibone nasaqaleni mengekho lutho. Nayi imali phansi. Isiphelile futhi ayisekhe ngemhlaba. Ayikaphela ekhaya kuphela ngalo baba. Kanjani mkhulu phela? Njengoba ngithe mina ngeke ngiyithinte la. Okay. Lesikhwama asinalutho mkhulu. Asinalutho. Ukusho ukuthi ayisekhe ngemali. Nayi imali esiyibonayo thina. Angithi uyabona? Yes mkhulu. Okay. Awuthi ngithathe le ndoda ukuze ubone ukuthi lento le ngiyabona ngathi wena unenkani awukholwa ukuthi hayi mkhulu no mkhulu. Ubone ngathi awukholwa ukuthi hayi uTabiya usakhona. Uyambona ngithi nababukeli bayabona. Ngiyabona mkhulu. Angithi? Yes mkhulu. Mina ngifuna ukubona ukuthi usawenza yini lo yamsebenzi. Ngithe khuleka nje wena bukela nje kuphela. Hayi. Namhlanje usazobona. Kulungile mkhulu. Nambole lo tusimene athi tambalive njenjele sengiyamkhipha. Yes mkhulu. Nababukeli bayabona ukuthi hayi sengiyamkhipha nangu Tabiya ngimbeka la. Okay mkhulu. Ngithe lakho akho lutho vele sesibonile. Akho lutho. Yebo mkhulu. Akho lutho angithi. Akho lutho. Ngisibeka futhi lesikhwama la. Okay. Siqedile. Mkhulu. Yebo khehlela. Uthi kumina uTabiya usewenza lo msebenzi wakulanda lokho kumele akulande. Awuseqedile la. Ngoba nje mkhulu nayi imali phansi siyayibona siyibonile. Thokoza. Ngiyathemba ukuthi angaze ngithinte la. Yes mkhulu. Ngithe mina ngeke ngikuthinte lapha. Okay mkhulu. Yabo lapha emalini angifuni ukuthi uyithintile wasukuma wayakhona cha. Yes mkhulu. Njengoba ngithe isikhwama naso. Useqedile yonke into sikhona. Sisigcine singenalutho. Bazingeli lokhu we do this for you guys bafethu. Mkhulu, ngicela ukukhombise abalandeli bakho ukuthi ngempela lento sayenza. Ngizobakhombisa nawe ngikukhombise futhi. Njengoba uthe uTabiya amandla engade awasekho. Sikhola ngokubona mkhulu. Hayi ngikhola ngokubona. Angithi ngiyabona? Yes mkhulu. Sengingakhipha ke manje. Hayi mkhulu ngeke mkhulu. Angizwa? Ngeke mkhulu. Baba uyilande nini mkhulu ngoba besihle sonke la sinawe mkhulu. Njengoba ngithe mina ngiyabathuma nje bagijime faster manje. Bagijime nje bayashesha. Bese ngithi mina mkhulu useqedile nje namhlanje. Hayi akaqedi. Akakhathali Tabiya. Akakhathali la ekhaya nje iy'lwane zami azikhathali. Ngiyayithuma nje ziyagijima nje njengobona nje uTabiya ke lo. Awume kancane mkhulu sekwanele mkhulu. Hayi khuleka isakhona nje le mali isakhona khuleka. Ngathi isaka nje mkhulu le mali. Ngithe mina la ekhaya nje ukhuleka mawufike la ekhaya nje. Mkhulu kunabantu abakoMpumalanga. Yebo. Kunabantu abako-Gauteng. Kunabantu abako-East London. Yebo khehla. Abayifunayo mkhulu lento. Umcebo mkhulu. Wesikhwama. Yebo khehla lami. Ngabe mkhulu ngingakuthinta yini noma bangakuthinta abantu abafuna lento abasanda kuyibona manje. Umuntu odinga lento oserious angangifonela, angangiWhatsApp, angangifonela ne-video call akunankinga. Yebo mkhulu. Yebo khehla. Lento mkhulu ayinabo ubungozi njengoba ikwazi ukukhiqiza imali engaka. Ayinalo igazi phakathi mkhulu. Hayi ligazi nje alikho nje. Njengoba uyibona nje nawe ukuthi iphumela nje engangcolanga nje. Ayipheli. Ayipheli la ekhaya. Mangifika esitolo mkhulu ngiyathenga futhi ngayo le mali. Uyathenga ngayo noma ungagibela ngayo yonke into wenza yonke into ngayo.
yona le mali yebo khehla lami no mkhulu and mawungidinga uze kumina ungene la ekhaya uze kumina ngoba phela lento ayiposwa ya lento ayiphoswa lento no mkhulu susithusile mkhulu sisacela ukubaleka mkhulu kodwa before sihambe ngisafuna mkhulu ukuthatha noma u100 owodwa la ngike ngiyothenga ngawo hayi khulula ungathatha imali oyibona ukuthi le izonginela mina ungayithatha nje phela mkhulu so siyithatha yonke njengabazengele mkhulu hayi nakhona nginankinga uzothi uphuma nje indoda enkulu singilandele enye ukuthi hayi mkhulu naye mkhulu ngoba unjenjere mkhulu siyaqala ukuzwa ngaye mkhulu and kade sasikuzingela yini mkhulu usikhiphela yena namhlanje kuphela kepha abantu bayamdinga unjenjere mkhulu unjenjele ngabe kade nimazile nabalandeli ngabe kade bamazi unjenjele yes kodwa ngenxa yokuthi ilo muntu nimkhulumelayo lo untshontshe inamba yes uyena ongeza ukuthi ngingamkhiphi unjenjele kodwa manje ngimkhiphisa ngoba sengiyabona ukuthi niyangidinga nje maduze niyangisheshisela nje niyangifuna ukuthi nimazi ukuthi unjenjele siyazingela ngisazokwenza indlela ukuthi nimbone unjenjele siyafuna ukwazi mkhulu ukuthi unjenjele mkhulu ubani isilwane siphi lesi manje ngoba into zakho ngathi zisithanda ukudonsa kakhulu ngabe uyena lo njenjele hayi akuyena unjenjele mase ubuye awuphinde ungizingele bese ngiyakukhombisa unjenjele ukuthi uyini wezani usebenza kanjani no bafethu ngiyacela ni subscribe ni like ni share le video umini Sibokose TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina hayi bafethu nami sengidlule kokubala hayi mkhulu ngicela uvalelise kubalandeli bakho abayibukayo le channel njengamanje mangivalelise kubalandeli bami engizokucela ukubona ukuthi bachiphazele le button elibovu phela nje just bangichiphazele lona kuphela yes noma uthi awukwazanga ukuza kumina yes mkhulu kodwa nje ukuchiphaza nje kuphela nakhona nje kuyangithokozisa mina ngizothi ayithokoza ngoba ukwazi ukuchiphaza ibutton inamba ilapha ezazi ya WhatsApp yafoneleka yes mkhulu yebo khehla lami hey abachiphaze usubscribe mkhulu abazi mhlawumbe mabayachiphaza subscribe nje unjenjele uzobanika ibusiso asazi nathi hayi bafowethu thina abazingeli belapha beqiniso TV ithina abazingeli belapha beqiniso TV sila kamkhulu ngembezi kodwa njengamanje sizacela ukuvala mkhulu sibaleke sesiyobuye sibuye sesiyokhuluma ngo njenjele thokoza khehla thokoza mkhulu